Ngiyanibingelela bazalwane abangcwele kaNkulunkulu. Angibingelele ukuthi bonke khona kundawo. Ngibingelele nababukeli emakhaya. Kwindawo ngendawo lapho nibukele khona ngalesi sikhathi. Unyaka usuza kuphela ngoliseni ithimba lethu truthful conversation. Ngithi ukuthulama kube nani bangcwele kaNkulunkulu nonke. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bangcwele sizokhuluma namhlanje ngokuphela konyaka, ukuthi unyaka mhlawumbe usenzeleni. uNkulunkulu usibusise ngani noma uNkulunkulu akasibusisanga ngani. Funa bese senze njani thina njengabantwana bakaNkulunkulu uma sesifika kulesi sikhathi samanje. Noma ngabe izimo bezihamba kahle mhlawumbe unyaka wonke, noma ngabe akuhambanga kahle unyaka wonke, kodwa sithini kuNkulunkulu? Amen. Khumbula ngelinye lamalanga uma indoda ithatha amakhosikazi ayo ikhubukela nawo eShilo bayobonga kuNkulunkulu, bahamba benakho konke, kodwa wakhona omunye umama owakhuphuka naye engenalutho, kodwa waya wayobonga. Maye ngisho ukuthi nathi bangcwele bakaNkulunkulu kufuna noma isimo sisihle, unyaka usiphethe kahle noma unyaka ungasiphathanga kahle, bese siyakhuphuka nathi nabangcwele abakhuphukayo bayobonga kuNkulunkulu. Nathi siyobonga noma singaphethe lutho, kodwa siyobonga ini ukuphila, siyobonga ini amandla kaNkulunkulu, siyabonga ukuthi uNkulunkulu usindlulisile ezintweni nasezimeni zonke. Siyobonga ukuthi baningi mhlawumbe esiqale nabo unyaka ngenxa yokude bendlela basala endleleni, kodwa thina uNkulunkulu usenathi namanje. Funa bese siyanxusa ukuthi aze awelele nathi ngaphesheya, ngoba sekusele mhlawumbe insuku ezimbili okanye ezintathu ba unyaka uphele, kodwa funa bese sinxusa kuNkulunkulu ukuthi nangale insuku eziseleyo, ngoba kungenzeka noma yini kule insuku ezimbili ekanye ezintathu lezi eziseleyo, noma yini ingenzeka ngoba icebo lakhe lingevile. Kodwa manje funa bese siyanxusa uNkulunkulu, sithi Nkosi ihamba nathi sikwelele ngaphesheya. Haleluya. Kodwa sizofunda incwadi esizokhuluma ngayo noma ezinye sizawulandela, kodwa incwadi kaHabakukhi chapter 3 sifunda nje amavesi amabili 17 no 18 kuphela. Haleluya. Yona izawufundeka ngalendlela okanye isihloko sizawukhuluma sizawuthisa nomkhuleko nendumiso. Isihloko leso umkhuleko nendumiso. Uma u17 athi noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho izithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo esibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu ukusindiswa kwami. Haleluya. Angiphinde noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho izithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu ukusindiswa kwami. Haleluya. Manje lana bangcwele bakaNkulunkulu njengoba sengishilo nasekuqaleni,
ukuthi mhlawumbe uqala konyaka besinama plans wethu sineyinhlelo zethu ukuthi manje sihlele ukwenza lokhu nalokhu uyajabula ke mhlambe wena ophumelele ukholile ukuthi konke lokho bokufisa bese wasikwenze njani uyafezeka mbonge uJehova nangaloko kodwa ngizothina kuwe wena ongamukesilwanga lokho mhlambe kade ukucela ungakutholanga lokho ekade ukufuna ngithi nawe mbonge uJehova ngoba nawe usaphile impilo ngiyalithi noma umkhiwane ungakhahleli kungabikho izithelo emvinini noma mhlambe enqolobaneni yakho uthe unyaka bawuphela awubanga nalutho uthe uyabheka ibhenki yathi 00 uthe uyabheka enqolobaneni yakho lapho uthi akunalutho kodwa ngenxa yokuthi uyaphila mbonge uJehova nakulesi sikhathi dani nje nenkosi ngibonga ukuphila baningi kade banakho konke unyaka wonke kodwa basala endleleni baningi namanje abanakho konke kodwa abakujabuleli lokho abanakho ngenxa yokuthi manje lokho abanakho mhlambe bakuthola ngendlela right ngenxa yokuthi mhlambe lokho abanakho bakuthole noma bethole ngendlela right kodwa bayabinyeka emphefumulweni umzimba wabo awunakuthula umphefumulo wabo uyayaluza awunakuthula kodwa thina mhlambe esingasitholanga lutho mhlambe sisahleli kuye uJehova sithi unguyena usimakade usengiyena umnini manje wonke nangalesi sikhathi ingakho lithi noma umkhiwane ungakhahleli kungabikho izithelo emvinini asinandaba nalokho ngoba vele ngokwasezweni lokho yebo siphila ngakho ngeke uphile ngaphandle mhlambe ngokomkhiwane uma ukhahlelile angeke uphile mhlambe ngaphandle kwesivini uma sivezile izithelo kodwa ngaye owasinqobelayo siyaphila noma singenalutho ngaye owasifela eCalvary siyaphila noma singenalutho noma siswele yiyo lonto sithi baba siyabonga yiyo lonto simnxusa ukuthi namanje inkosi yami hamba nathi siwelele ngaphesheya hamba nathi nakulomzuzu siwelele ngaphesheya lithe phela umsebenzi womnqumo uphuthi amasimo angavezi ukudla izimvu zinqunywa esibayeni kungabikho inkomo uphi ezibayeni noma ubhekile mhlambe ezintweni zonke lezi onazo ngabe mhlambe uneyimoto ngabe mhlambe unamabhasi mhlambe unamatruck mhlambe unebusiness kodwa kukho konke lokho onako akuvezelanga mhlambe izithelo lokho uNkulunkulu akubusise ngako mhlambe unyaka uqala wakunikeza kona kodwa manje kufika manje isikhathi sokuphela konyaka ukuthi uyabheka emuva ayikhona kunalutho asiyenzanga mhlambe ibhizinisi aliyenzanga inzuzo kodwa lona likhona imali unayo kodwa ukujabula akukho imoto zikhona kodwa manje awuthokozi uyafuna ukwenza lokho nalokho kodwa ukhona ukwenza kukhona umuntu oshodayo lapho masimemeze yena nangalesi sikhathi okuba manje akakhiphe izwi bese kuyafezeka konke ngoba phela yena ubukhali ngezwi uma angakhiphanga izwi noma ungaba nakho konke kodwa izwi lingaphumanga ngeke kwenzeke lutho konke kuyoma kuthule ukuthi du kuyoma kumensi ngoba phela lithi bheka lithi no lithi amasimo angavezi ukudla amasimo akhona kodwa utshalile kodwa ukudla kuveli izimvu zinqunywe ezibayeni kungabikho izinkomo ezibayeni isibaya unaso kodwa akunalutho phakathi esibayeni inqolobana ikhona kodwa inqolobaneni akunalutho
kodwa nalizwi elingcwele bangcwele linokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova ngijabulele uNkulunkulu ukusindisa kwami ngiyakuthokoza ngoJehova ngijabulele ini uNkulunkulu ukusindiswa kwami ngoba ukusindisile ngoba uhambe nawe ngoba ukudlulisile ezimeni zonke sindlulile bantwana basekhaya ezimeni ezinzima unyaka uqala wasiphonsa emlilweni kodwa ngoba yena unathi akazange avuma kubasishe wasiphonsa emifuleni kodwa yena ngoba unathi akavumanga kwamanje yenze njalo isikhukhule ngoba yena ungene nathi ezimeni zonke ngoba yena simethembile eyithemba lamathemba ngoba yena unathi manje uma sizawudlulela mhlawumbe kunyaka uvela okanye kunyaka olandelayo masimuse uNkulunkulu ukuba ahambe nathi kodwa masingahambi sodwa uma siya encwadini kaMathew lithangithi waka 15 laphana ku32 haleluya lapho sithola uJesu ubekade manje akhuphukela entabeni uma siya encwadini kaMathew ka15 lapha na evesini lika32 sithola lapho uJesu lithi manje wasuka lapho uJesu wafika ngaselwandle laseGalile wanyukela entabeni wahlala phansi khona wase usondela kwezicuku eziningi nezinyonga nezimpumputhe nezimungulu nezilimi nabanye abaningi zababeka nasezinyaweni zakhe wabaphulukisa sengishilo bangcwele bakaNkulunkulu ukuthi unyaka wonke sesihamba from January kuze kufike isikhathi samanje uJesu esindlulisile kuzo zonke lezi zimo wasiphulukisa lapho besingakhona khona ukuhamba sizinyonga lapho besizimpumputhe khona singaboni sizimungulu singakhona ukukhuluma singakhona ukwenza lutho ngokwethu kodwa yena wayenathi njengoba sesembalile nokuningi ukuthi basenza lokho kodwa yena wayenathi manje nana sithola amazwi uJesu uma sizawelela ngaphesheya funa bese siyamdumisa uNkulunkulu lithi phela uJesu uma eceda kwaphulukisa laba bantu uyakhathazeka ngabo uJesu uyakhathazeka ngathi bangcwele bakaNkulunkulu lesi sikhathi njengoba sesizawuhamba siulele ngaphesheya kodwa uyakhathazeka ngathi uJesu uNkulunkulu uyakhathazeka ngathi ukuthi ngabe siwelela ngaphesheya sihamba nabantu ngabe siwelela kunyaka omusha sihambaze yini ngabe siwelela ngaphesheya siyohamba silambile yini singaphathanga umphako mamela ukuthi uJesu uthi lapha ku32 Jesu wayesebabiza abafundi bakhe wathi yasihawela isiqubu ukuba sekuzinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yakudla angithandi ukwamukisa belambile funa mhlawumbe baphele amandla endleleni haleluya ngiyazihawela isiqungo ukuba sekuzinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yakudla angithandi ukwamukisa belambile funa mhlawumbe baphele amandla endleleni bangcwele bakaNkulunkulu masithi uma siwelela ngaphesheya bheka phela ukuthi uJesu akathandi ukuba siwelele ngaphesheya silambile akathandi ukuthi simuke silambile siwelele ukuthi ngaphesheya siwelele kunyaka ozayo singenanto uyakhathazeka ngathi funa sihambe sinako ukudla kwendlela ngoba ufuna kwenzeke kulezi insuku mhlawumbe baningi abantu abakhona ezweni sakhile abazosiphambukisa endleleni
ngenxa yokuthi manje silambile. Uma phela ulambile uthatha noma yini, wenza noma yini enziwa yizwe ngoba ulambile ufuna kwakusuthe. Kodwa nami uJesu uthi angithandi ukubamukisa balambile, ngoba ufuna phela bese njalo baphele amandla kuphi endleleni. Ufuna bese siphela amandla endleleni sisathi siwelela ngaphesheya. Ufuna sifike ngaphesheya endleleni singasena amandla. Sifike ngaphesheya usathane esesithathile. Sesithi sibheke emuva enqolobaleni zethu sithi unyaka wonke. Bese lokhu sithi inkosi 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 kodwa akasibhanga lutho. Afike bese uyasiyenga yena athi mlahleni lo nkulunkulu wenu ngoba akasizi ngalutho. Buka phela nihambile unyaka wonke uze uyaphela unyaka akaniphumelisanga. Ngenxa yendlala uzokuthatha lokho uzotithatha nayo into ayinabungozi. Usuyamlahla uNkulunkulu, usuyaphuma endleleni kaJesu Kristu. Ngoba manje awunayo ngoba ulambile awunalutho. Kodwa manje uthi uJesu ngiyakhathazeka ngalesiqhubu. Sekuyinsuku ezintathu zihleli nami lana. Angithandi ukubamukisa benze njani balambile. Akathandi usimukisa silambile. Akathandi ukuthi siwelele ngaphesheya silambile. Kodwa afuna bese sidla ukudla komphefumulo. Sidle ini izwi lakhe ngoba lona lenze njani linamandla. Lona lisinikeza amandla amasha. Lona ukuthi noma izimo sesizivukela kodwa silimemeze lona sithulule amamiza wasekhaya ezulwini. Sithulule imiqrisholo yasekhaya ezulwini. Sithulule umlilo wasekhaya ezulwini. Bese uyakushabalalisa konke lokho obukade ukuthi ehaqile. Konke lokho okusithena amandla endleleni. Khumbula amadoda amathathu maye ufaka isitandeni somlilo. Emaphambi neBhedinezara athi kungamabomu yini lokho. Phela mina nginamandla okunthethelela nginamandla futhi okunibhubhisa. Anikhothami ngani kulo nkulunkulu wethu. Anikhothami usithoba anikhothami ngani kulesithombe sethu. Kulesithombe sami ngisimisileyo na. Uma kukhala icilongo. Kungamabomu yini lokho nikwenzayo makwazeke kuwe Nkosi. Ukuthi thina lo nkulunkulu esimkhonzayo unamandla okusikhulula ngisona naphakathi kwesithando somlilo. Unamandla okusikhulula nasemlilweni okwasileyo wena neBhedinezara. Ngoba uyinkosi lapha emhlabeni. Manje ngisho ukuthi uNkulunkulu unamandla okusikhulula nakulesi simo mhlawumbe sibhekene naso ngalesi sikhathi. uNkulunkulu unamandla ukwelela nathi ngaphesheya. Sikulomlilo mhlawumbe sibe kuyimanje. Baningi abanye bahleli emanzini bahanjelwe izihloko zabo. Abanye bahanjelwe abalingani babo. Abanye bahanjelwe abantwana babo. Abanye bahanjelwe abantu abazana nabo. Kodwa nalesikhathi ukuthi uJesu seyinkosi nomsindisi ithalwe namakwazeke ukuthi noma lesi sithando somlilo singaphindwa ngayisikhombisa kodwa yena uzoba nathi. Uzosisindisa. Sisondlula nakulesi simo ngaye owasefelayo. Encwadini kaIsaya uthi oka60 lapha evesini ka22 ethi uma isikhathi silungile uNkulunkulu uzakwenza lokho bese kuyenzeka. Uma isikhathi sesifikile uNkulunkulu uzakwenza lokho kwenzeke. When the time is right, the Lord will make it happen. Akhathalekile ukuthi yini lokho. Kodwa uma isikhathi silungile uNkulunkulu uzokwenza lokho ukuthi kwenzeke. Konke lokho sikufisayo. Uma sithatha lesi sinkwa sikuJesu Kristu, siphuze nalegazi lakhe, sihambe naye ephile ngaphakathi wethu, siwelele ngaphesheya, konke kuzokwenzeka uma sifika ngaphesheya. Haleluya. Ngalawo mazwi bangcwele bakaNkulunkulu ngizoba mfishane nje. Kodwa ngalawo mazwi engiwashoyo ukuthi uNkulunkulu ukhali ngezwi. Encwadini yamahubo ka29 uvesi lika 4 no 5 lona lizothi phela izwi likaNkulunkulu libukhali.
izwi likaNkulunkulu lidabula imisedari yaseLebanon. Izwi likaNkulunkulu liyafohla naphakathi kwemlilo. Noma ngabe umlilo uvutha kangakanani kodwa izwi lakhe uma eselikhiphile izwi, uma esekhulumile kuyafohla. Udabula imisedari yaseLebanon. Uncibilika izintaba zaseKhadeshi. Naphakathi komlilo liyawenza umehluko. Ini izwi likaNkulunkulu lifohla njengamanzi. Izwi likaNkulunkulu lenza umsebenzi nalapho ungafanelekile khona. Wabonakala phakathi emadodeni aphonswe esitandeni somlilo. Ngoba wayethembele ilizwi likaJehova namandla. Wabonakala indoda yesine ihamba nawo. Ngisho ukuthi nawe mntaka sekhaya, nawe mntaka manga lesisikhathi kulo ukuvelele okanye kulo oshile kukho manje esibayeni sekungasenalutho. Umvinini ungakhahlelanga umvini ungasenalutho kodwa ngaye uyangenelela. Ngaye unimandla wonke uyangenelela. Ngalo idwala laphakade uyangenelela. Bese enze umsebenzi kuleso simo bese yaguquka. Ingakho uDavide wamthemba. Noma izimo sesingasevumelani naye. Wamethemba akazange asuke kuye. Wamethemba akazange agodluke kuye. Wemba kuye wathi nginaye umelusi. Wathi uJehova umelusi wami angiyokweswela. Uma sihamba naye asiyokweswela. Noma singaswela ukudla singaswela ini noma yini. Kodwa emphefumulweni siba rich. Ngoba sihamba naye sisweli lutho. Uthi noma ngihamba egodini lothunzi lokufa angesabi ukutho ngokuba wena unami. Nawe ungasho kanjalo mntaka baba noma izimo sezinje empilweni yakho. Kodwa masingasabi lutho ngoba yena unathi. Sizowelela ngaphesheya ekhona. Sihamba naye. Ngoba ushilo phela wathi angithandi usimukisa silambile lesi sizwe. Angithandi oba siwelele ngaphesheya sezinjani silambile. Funa bese siphela amandla endleleni. Bese siyawa ekukholweni. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu wanenze kahle. Manje uzonginaphakade. Amen. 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 Siyabonga abangcwele baNkulunkulu. Hallelujah.